Isahluko sesishiyagalombili sendatshana enesihloko esithi Yehlisa Umoya ebhalwe uKhangezani Majola. Sekuyoshaya ihora lesibili eyintathakusa uBayanda uhuqa obudala ubuthongo. Uthe kusenjalo kuzwakale imoto eshaya ihuthe esangweni. Hayi ebusuku kanjena ubange phela ushaya ihuthe. Kodwa phela akukwazi ukuthi ngayimonto kaMhlongo leyo. Awuthi ngilunguze windini. Hayibo. Umalume. Khana umalume bengingamele ukuthi abuye ngeviki elizayo. Hayibo. Angena ke manje endlini. Into ezothiwani ke le? Umhloya lo. Webayanda. Bayanda vulisa ongene baba. Okay malume ngiyeza khona manje. Nebala ehamba eyovula isango. Awu kodwa Bayanda. Uyini ngempela ngimela esangweni. Hawu. Hayi khona. Hayi chabalala bo. Hayi uxolo malume cha bengilela impela. Okay. Bengena endlini. Awu, oyebanda. Kanti umalumekazi wakho ukuphi ngempela? Umalumekazi? Ehene, hawu. Wavula thuwa nje yini wenze njani? Cha ukuthi nje umalumekazi kodwa uthe uyakuphi? Hayi nginama angitshelanga. Hayi angimazi ukuthi uye kuphi. Webanda, ngimdala mina. Awukwazi ungiqambela amanga. Ngithi mina uphi umalumekazi wakho?